kingdom. Oqonde enkululekweni yokugcina asikafiki emazulu enkululekweni yokugcina. Ngiyabona ukuthi kwenziwani njengamanje. Ukuba iqaqaba kwenu ukuhlangana kwenu kanje abanye abantu kuye bachaphazelise iswini. Oshosha. Usuke afila ngomsaka kaNkulunkulu. Abafundi iBhayibheli bayazi lapha ehlabalweni kaDavidi ukuthi uDavidi uthi umuntu ozele ngumfazi nqiyela amashumi ayisikhombisa kuphela eminyaka luphila. Le ngaphezulu kweleyo sesuyimibhanso nje yasezulwini ibonus le ngidlayo wena.